Siyabingelela bafowethu le story sikwazile ukuthi ke sathola ke nolunye unxa oluzokwazi ukuthi liphawule mayelana noludaba likaSisi nengane kokumele ke kuhlangane nomndeni walapha aganele khona nowakubo ukuze kuzokwazi ukuxoxisana nengane ngalokho kwase kuvelile ukuthi ke ingane engathi akuyona kaMkhwenyana. Njengamanje ke sizoxoxisana nemndeni yombili njengoba ke ihlangene khona lapha na ke kwaMkhize. Cela ukuthi ke uthokozela kwaMazwibela awu 10 minutes nje emva kwalapho uzobusubona ke ivideo ukuqhubeka kwayo ukuthi ke kwaqhubeka kwenzakalani. Ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ngokontombela bafowethu cela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze kuzothola konke ngesikhathi esifanelekeyo bafowethu. Uma ngihlangana nomuntu esifazane kwaba ukuthi sakha into ewuthando. Uma sakha into ewuthando sazwana kwakuhle ekuhambeni kwesikhathi kube sekufika la ukuthi kutholakala ukuthi sekunengane khona. Yeah. Mase kunengane khona ngitsho ukuthi ingane yami. Ngibe sengithola lapho uthena kanti lo muntu la hlala khona khona umuntu ahlala naye athi futhi nakuyena ingane eyakhe. Yeah. Manje kwasho ukuthi mina sengimbuza lo muntu ukuthi uyenza kanjani lento ukuthi manje ingane yami kodwa manje kutholala imiyalezo ukuthi inengane nangapha inobaba futhi wesibili. Izwe laphuma kuyena uthi lokhu kwenza sokuthi angisebenzi. Yangiphatha kabi ngasethi kude kwenza ukuthi mangasebenzi uthatha ingane yami uhambe uyolokhuza ngayo phisana ngayo uyonikeza enye indoda nje. Ingane yona uyazi yakhiwa kanjani ingane nje mawuthi phifike emhlabeni uyazi yakhiwa kanjani. Ngabona le ndaba ayingangami. Yeah. Angiqhubezele phambili kuze ngizokwazi ukuthi ngithole isongululo sale ndaba lena engiphethe kabuhlungu kanjena ukuthi ngizoyenza njani manje ngoba phela ingane yami nami ngiyadinga ukuthi ingane yami iyazi ukuthi ubaba wayo oyimpela uyena bani. Yeah. So ngifuna ukuthola la uSisi uba igama lakhe owakwabani mhlambe nahlangana kuphi njengamanje usekuphi nendawo. uSisi engazwana naye uZodwa wakaMkhize. Yeah. Uhlala endaweni yaseMlazi. Yeah. Kodwa ukutholana kwami satholana endaweni yasedrobheni nje sayisingithi ngiyidlela nami ngiyoyishayela umoya. Yeah. Nangu noSisi naye uyayidlalela lokho eyidlela inzipho. Ngase ngibeka ke amagama ambalwa ngayo sisi kwaba ukuthi yena akwathi amphikisa ngalo elilikhuni. Kwagcina ke ukuthi siyazwana ke siyathandana kanjalo kanti angazi ambuzanga elangeni. Nathana isikhathi esinganani mhlawumbe? Isikhathi sathandana naye ngithi kwaba u6 months. Sithandana full uthando. Kwabe sekuba nengane sekukhona uphixihixi ke khona lapho sekhona. Athi bafowethu this is another day bafowethu njengoba ke sifuna uSisi ukuze akwazi ukuthi ke bafowethu acacisele umfowethu phela ngahle ukuthi ke bafowethu ngempela kanti ingane wenza njani ngayo ngoba umfowethu lento uthi yamudla umfowethu lento ukuthi ingane yena kodwa unengane kodwa manje akanayo futhi ingane. Qhawela kithi. Mfowethu. Uzizwe njani mfowethu? Ngezathu ukuthi yena ngiyabona ukuthi usizo ngiyalithola nomoya wami usafana njengasekuqaleni njengoba bengisahlupheka ngisengedwa nenabo abalekelele abangiphushisa le ndaba ukuthi ngicane ukufasa. Yeah. Ngicela ukuthi umfethu vele wenza into eclean uvele umthindo uSisi yabo sibone ukuthi ikuphi okuzokwenzeka. Yabo. Asazi noma usazo libamba incingo kwesinye isikhathi elibamba isikhathi engalibamba. Oh yeah. Kodwa ke akwesimzame. Mayisuke libamba niyakwazi ukukhuluma. Ilokho kungatheni nje sikhuluma kungapheli ngisho u2 minutes. Yeah. Bese elevale kubona ukuthi impintshiki lakho. So umlando phela. Akwesimuse kodwa. Njengoba ingane yami ngisamthini. Umfaka loudspeaker. Yeah. Loud sizwe la usondeze ngala. Hayibo kanti yini inkinga yakho? Awushona ufonela. Manje njengoba ingane nami mina angisenalo ilungelo lokuthi ngifonele. Awukwahle sifanele awukwahle. Nje ingane yami kahle kusengeyami noma? Owevala. Eyivala. Ilento ke engayazi. Uphinde umzama. Mhlawumbe ivaleke ngephutha kuyena. Sisi. Okulandela ngizombane ngiyivale le phone.
ngikwazi inkinga yakho. Ibizwa ngani lento yenzayo? Uzongiqhatha nomkhwenyana wami okahle uphume kini. Umkhwenyana wakho uthi ingane le ohleli naye kaba. Awayivala. Uyayivala futhi. Ayo simzame yo. Inkinga embhekana nayo ke le. Ngicine ngasathi bani ngenze njani. Unginikeza qhawe inamba yakhe. Mana mana ungayikhuluma ungayibizi hey uzoyibamba impisi la. Your balance is lower than 5 rand. Please wait a moment. Your call will be connected. Uzoyibamba ngoba masimtshela nje ukuthi yes. Yebo. Your balance is insufficient. We ngisena airtime. Hey mara. Ngizama ukuthi ngithenge yazi. Hayiqhawe inkinga lena. Hayi ngibhekene nenkinga. Manje ugcine nje umfonela. Nithi nesonto ngicela umfonela nakhona ngimthole kanzima msuku. Yeah. Ukuthi kusekwenze njani maye ethambile kwesikhathi uma ukhuluma naye. Awushulaka kanje. Mhlawumbe usuke engekho mhlawumbe nayo lapho yana. Nami ngicabanga kanjalo. Hayibo yini impela? Khala makhwela nje. That's all. Hello? Hawu ayinambe wrong lena. Hawu ngifaka mina ngifaka 060 cabanga awufake lapho. 0367 2 ngifaka inambe wrong. Xa yakhala makhwela nje. Hey yazi. Nasi ya. Sabona sisi. Yebo sawona. Ukhuluma noZoso la ngintatheli nje kazwelonke mama. Yebo. Sikhona udaba lapha. Khona udaba lapha esililandelayo lapha khona umfowethu lapho sikhalelayo lana uthi angazi indaba ekanjani zeindaba zeingane. Ukhalela wena ngicela uphume kini nawe. Hawu kanjani manje? Angithi phela ngifuna ukusikhulumisane. Hawu. Uyadelela bolozisi. Hayi. Ukuthi into ekanjena kungayithini wena oyindoda ibhekene nawe. The requested number is not available at the moment. Please try again later. Sekuyivalile. Ngisebela ivala. Yebo sisi. Yebo. Sisi wami yabona uma ungafuni sisi wami sofika lapho thina lapho sokutracer seze sikuthole. Uyezwa sisi. Nifuna kanti kimi nifuna sifuna umfowethu la uyangikhalela umfowethu ukuthi ucela ingane ngazi kanjani uyazi wena yabo. Uzongikhatha nomkhwenyana wami ngicela ngilinde ngesikhathi right ngizobuya. Asifuna isikhathi right isona lesi otherwise siyeza la we. Yabona ke lapha na ke kawe yasazi ukuthi kokwenziwa kanjani. Hey waphela siyenza mina kahle. Hayi khona ayincane into. Asazi ukuthi ngaphakathi kuzokwenzakalani but ke asithembe yonke into izoba right. Yonke into izoba right bafowethu ngoba igcineni kwa yonke into sifuna ukuthi umfowethu akwazi ukuthi asizakale. Cela sambeni bafowethu. Koko. Ayo kambayani. Sitsheliwe sathi siyeza manje. Sitsheliwe sathi siyeza. Inkinga yami incingo zami awuyiphenduli.
Ngikhulumile Angithi uyivala incingo zami. Uyivalele nini? Uyivalele. Uzolivala incingo lami ngaphambi kwami. Ngithi ngizokufonela. Uzivalele nini? Bengithi Wenzani? Nyambose. Wenzani? Hayibo, Wenzani? kwaqhamuka abantu abafaka impahla ezimnyama. Wenzani? Madoda. Cha ukuhamba kanjani? Mana kuhamba kanjani? Kwenzekani la? Ilabantu laba abahlezi bevela laba bahambe bona imizi yabantu la. Mana. Ibona la. Ikwamthetho la madoda nganisiza ngani? Mana cha khona Vele umthetho khona wakho. umsebenzi siwenzayo la. Nyambose asingene endlini. Hayi. Mana nkosikazi. Besifuna ukuzokhuluma nawe kahle. Qala sizwe kahle ukuthi bathini. Thina hlahla besifuna ukuzokhuluma nawe kahle. Akaze kwafika abantu befaka impahla ezimnyama la ekhaya. Besifuna ukuzokhuluma nawe kahle. Ngifuna ukuzwa ukuthi bathini. Ngifuna ukuzwa bathini. Madoda. Alright bafowethu. Njengoba ngithembisile nje bafowethu ukuthi ke noma kanjani kuzoba khona usuku elizohlelwa ukuze sikwazi ukuhlangana nemndeni mayisehlangene. Njengamanje sikhona la kwamthetho. So ufuna nje ukuzwa ukuthi imndeni njengoba ehlangene isombululo sogcina sithini. Siyabona. Like Hayi ngibonani manje ubani manje? Oh iqhawe leli. Ngithe. Yeah. Ngibiza mina. Angifonelanga wena ngibiza wena. Ofonele mina qhawe. Upho umsapi lo. Yeah. Obe ngithi nje Akaphume manje. Mana phela akazili uzokhuluma nje akazili uzokhuluma ufunani emagcikeni akazili uzokhuluma sifike naye qhawe sifike Cela bani umkhiphi mana qhawe mana kwayinina hambani ke manje hambani no uxosha mana phethu wenzani wenzani moya phansi wenzani ha wenzani angimfuni baba lo man ubani lona chaza ubani lo ulodala inkinga la mana phela wenzani mana wenzani angimfuni umuntu la wenzani mana phela nangu baba wakho nje nangu baba wakho nje awusamlaleli baba wakho manje awusamlaleli baba wakho akangene sizwe ukuthi uzokwenza hayibo wenzani manje qhawe ukhuluma ke mase siqedile ukuthi uzokwenza mhlambalazekile batetele bangene mhlambalazeka ifunde hlangana mana phela hawu ngenani madoda sizwe ukuthi nihathi osingene nalo baba iqhawe lo woza qhawe hayi ngampela hawu ngeke qhawe hayibo qhawe uzobamba khona yonke into baba siqolise baba ukuthi sitheleke nje nama camera lawo lo msebenzi vele sivele siuqale vele ngazi into eyishuthwayo so kahle baba udaba ngiyacabanga ukuthi umfowethu mhlawumbe uyochazela lonke udaba igama lami mina ngosiphike baba ngabantombela mdabuko eshowe lapha mdabuko khona sambe lesizo umphakathi ngeenkinga abanazo especially ke zona ithinta umndeni ngoba izona ithinta thina ukuphila kwethu singabantu abamnyama so sabhalela umfowethu la umfowethu mesibhalela nje wasibhalela umfowethu wasichazela lonke udaba ngento emphethe kabi yabo yokuthi umfowethu unengane endala kodwa manje usisi loyana uyayazi yona leyo ngane ukuthi eyakho umfowethu umakoti lo la ekhaya yebo so ubezama ukusisike lapha ke engathi umfowethu bemukrosa yabo umezama ukuxhumana naye phela ufuna uzobona ingane so imali ungaqhubeki makoti uyakwazi ukukhuluma ngakho la uyazi leyo ngane hawu aniqhubeke ngizwe so udaba ke baba laselwenze njalo ke baba udaba so sasizama umfowethu sasiyamsiza umfowethu sathi masimsiza kanjena ke sazama futhi ukumfonela futhi usisi wamfonela umfowethu sasinayo sobabili wamfonela umfowethu wamchitha sinamisho yonke into ama-record yonke into njengoba sirekhodile nje la ukube sasirekhoda ngefoni bese ukwazi mhlawumbe sidlalele lonke izokuthi usisi waphendula kanjani yabo so sazama-ke usisi lo umfowethu wamfonela wasiyayicisha ifoni amtshela ukuthi yena uzongixabanisa nomyeni wakhe yabo ngase ngazama-ke nami ngamtshela ukuthi sisi wami sicela ukuthi usinikeze yonke into yabo sicela ukuthi
uhleleke ukuze kuzokwazi ukuthi kwenziwe yonke into ngoba ngintatheli mina ngizosuka lapho ngize lapho awusizwa livalo ucingo yabo njengoba ke size sayifikela ke ngesonto elidlule sayifikela mathupha la ekhaya wasaxoxisana mfowethu samtshela ukuthi hayi manje ukhawa kunodaba olukanje njengombona nje umfowethu evuka ula kumebona umfowethu ukuthi kunengane ela ekhaya eya okweka mfowethu Angiphinde ngibuze makoti uyayazi le ndoda cha uyayazi le ndoda bangibuza ukuthi bake bafika unengane naye so baba wami udaba ke libe kanjalo ke kodwa iqhawe ingasikhipha futhi isithombe iqhawe elikhombisa ngempela yonke into yabo ukuthi bake baba sebudlekaneni nayo sisi yabo yeah njengoba nje sibize umfowethu ngimtshela umfowethu ngamtshela ukuthi umfowethu ngicela angenzi lokho into ebheda ngamanje egcineni khona ingalo yomthetho egcineni akumele kuze kuphume umphefumulo entweni evele ezolungiseka wasekhalela ke ukuthi ke kunezinto eziningi wazenzayo kusisi yabo manje so into kanjalo ngasethi umfowethu akangithinte uma esebabizile abazali mhlambe kuze sokwazi ukukhuluma nawo yonke into ukwazi ukuthi abantu bebone ukuthi udaba laqhubeka lwenza kanjani. Cha nje inje baba lento inje lento mina bengafuni ukuyikhuluma lento khona lo inje baba lento mina ngihlazekile la ngihlazekile yilo mina kungena intatheli la nje ubona zikhona nje ngigcwele amakhamera nginje dala ngahambalazeka mina ngaphela nya ngithi mina ayibuyi intatheli yabo uvele sengijama izilo izelonke manje zalo lo Mntana uthi anginanzala mina umbuzo wami ke baba uwodwa nyambozo ngibuza umbuzo owodwa mina nawe ozothi umube ukuthi ngesikhathi siyokhokha thina kwamkhizi washoda inkomo engaki khona inkomo yashoda njengoba mina ngenziwa kanje ake ngiphinde ngibuze kumakoti ngoba indaba ilele la makoti khuluma iqiniso unayo yini ingane nale ndoda kodwa uyazi le ndoda kodwa kunengane makoti indaba ungenalo iqiniso ungihlanziselani nje ndoda khuluma wazi ngani wena ukuthi ingane yakho konke into ihlala ingane ngaba nobufakazi angifuna wazi kanjani ukuthi isizwe sakho isisu phela ngoba phela singahlali isisu sale ndoda abuya alale nawe ngoba bese sakho ngoba sisele kwami isisu uqala yonke into mina nje ngazi ukuthi sisesami awumazi ukuthi ushadile angimashadile mayisuka kumina uthi uyekhaya kubo makoti ekaba ingane ingane yaziwa unina makoti ekaba ingane hawu yena ekhaya futhi ayiqinile wemakoti ayiqinile engangasithatha isigebengu ufundiswe ke wena mfana lengane iyiphi into ebobona ukuthi yakho lengane njengoba ngisho uyabona uma nihleli nomuntu endlini abese kuqhuma into ukuthi khona umuntu ingane la bese ethi umuntu ingane yakho uzomukela lokho sho inswebu ikhona inswebu yasibona ngale kwentswebo ukhona uphawu ulibonayo ukuthi la ingane akuyona yemkhwenyana ngisho ngiyibona nawubuke mina ngibuke isithombe sengane le ngane ifana nakhaya nje ifana nala ekhaya lengane umoda nje esho nje ukuthi ingane yazo mina wakhe iqinisile umthetho ungathi ifana nala ekhaya lengane uthelo mina nginayo inzalo lo ukususela lokho ukuthi uyazena ukuthi ikhona inzalo noma ayikho ukuthathela kephi lokho isigebengu kuphela ezinenzalo ake ngikubuza umbuzo owodwa ingane ukuze ibe khona isibusiso siphuma kephi manje wena usumdala uyamazi unenzalo nongenanzalo nayo ubaba wafangazelile akakwazi nje nangu uyakhuluma sakhuluma mina ngasho nalethi wasubona wena ukuthi phenye idwabo uphumele ngaphandle uphenye idwabo
Lo mawayetheze nithuba lephele. Cha ngibuza ukuthi wasubona ukuthi phumela ngaphandle uphenye idwaba. Mami shani. Ngempela futhi kanti ingane yaleli phara. Umkhonyana wami kodwa uvelelwa yini? Ilula lento mkhwekazi. Ilula lento mkhwekazi. Ilula nje. Ayifune koniwe ilula. Icacile. Ingane yakho ithanda igebengu. Yabo? Mina ngiyenze leyo konke bengakwenza. Bengakhokha angizange ngidale ngayo. Yabona uzodwa uyazi angaze ngidale ngayo. Mina yonke into ngayenza ngeza kimi. Kodwa ungenza. Ngazovela ngamkhokhela. Ungenzani ngempela ungenzani namanje. Ngizamenzela konke. Naye umbone nje uyabona umbona nje akaze ashode ngalutho. Kodwa wenze njani emvena lokho? Uhambile yena ofuna izini. Ingane futhi kahle la izimi sekhona nengane ezini. Ngisikindile. la ngoshukela. Kodwa kwakwenze njani lo Isisombululo sale emakhona. Sengifuna ukuzwa kuwena. Wawuyekele neqala. Yindaba ongayenzanga naye niyenze nobabili. Nize nobufakazi bokuthi nakho ngempela ingane eyakhe. Thina sifuye inyoka la ekhaya. Baba akagodusi. Sifuye inyoka la ekhaya. Akahamba ngisamfuni nalo. Cha. Angimfuni lo. Ndodana akazoha ngilinde ndodana. Akazohamba ngekenza i-DNA test. Uzoya kwakho. Nizobona isizini lezi nizoyibona. Imfundiso yakho. Nizobena imbuyisela. Yabona nje umthetho. Imfundiso yakho. Yabona nje umthetho. Akahambe lo. Akahambe. Yabona inyongo esamthela ngayo siyonyamboza. Inyongo esamthela ngayo siyonyamboza. Inkomo yaleyo nyongo yafa. Ahambe. Lalela kakulula ukuthi ahambe. Wangena ngebhokisi la ekhaya uzophuma ngalo. Asimfake kulo ngenyamboza aphume. Oh ngilinde. Into engiyidingayo mina kubona bobabili i-DNA test. Mina nobathathu ezoveza ukuthi ingane kabani. I-DNA test kodwa ngesikhathi kwenza i-DNA test uhamba nonina. Uzobuya sephethwe yona yebo. Asikwazi ukufuya inyoka la ekhaya. Washiwo nje kahle wathiwa mehluleke emendweni emjondolo. Kodwa nyamboza asike sikhulume ngegama lami ke. Asikhulume ngegama lami imithetho. Leli ligcwele izwe lonke. Angeke sikwazi ukukhuluma ngegama singakabona i-DNA test. Cha igama lami lizogeza igama lakho i-DNA test. Ngabe yapi ingane kuphoqa ukugeza. Ngeke. Ngiyacela ukuphawula. Lizogeza ingane i-DNA test. Uye niyabona ke lento niyambona umuntu. Niyambona umuntu. Ubani? Wena uphawula lutho wena. Ubani? Ngithange lo muntu uyabona manje. Awuphawuli lutho wena. Uphawula kuphi lo muntu? Niyambona? Sengizothi. Mina into engiyidinga kunina nobathathu i-DNA test phela. Lo uzohamba nonina njengamanje. Akahambi nami uye emjondolo. Kungcono ke uma unomjondolo omhlelele wona kusho ukuthi lo kade behlala kuwona. Anginamjondolo engimhlelele wona. Waphuma lapha ekhaya kwathiwa ngishithuna lakhe alikho lapha ekhaya. Manje yakumuphi umjondolo? Uzobona. Baba abantu basembo bazogeza lo muzi. Noma ngabe ingane yale ekhaya noma kuyona yale ekhaya abantu basembo bazogeza lo muzi. Vele uzogeza ngoba umithele la ekhaya mangiyona yala. Ayizogeza umuzi la ekhaya. Nizogeza mhlawumbe efikile ninamajizelo. Nizofenibona manyalenu lawo. Wonke nizobona. Akuzwana namanye. Nizobona ukuthi nenza njani. Into engiyidingayo ke mina ke ukuthi nibuye nephepha le-DNA test. Sibone ukuthi ingane kabani bese sithatha isixazululo kusuka lapho ke manje ukuthi senze njani. Asikwazi ukuthi sithathe isinqumo njengamanje. Ubuwazi ukuthi uphekela uNonkiloyi? Hayi bengazi mina. Uphekela uNonkiloyi isigebengu lesi sidala. Bahamba la ekhaya kaDuthu yakhe. Uthi mina bengithuka ngathi mangikuthuka ngathi hamba olala nabanye abantu. Ngoba mina ngangifuna ukujulukisa le ndaba. Bengaze ngadlala ngenkomo zomthetho. Makoti. Wrong. Ayilanga ngangebe ngoba ngangithuka ngangithuka. Ayikunzima emhlabeni. Ngifuna ukuthi uvuse lo muzi. Ngangifuna mina uvusa ngophenye idwaba. Manje wena usuyaphuma uyahamba uyolala nomuntu. Wazohlaza mntana. Uyenzeleni lonto mama? Ninje kanti kamkhulu. Uyazi ukuthi ngikuthanda kanjani? Abantu basembo nje bazosigeza. Ninje kanti. Elami igama bazoligeza. Yikho ngibiye ngawabiza. Baba yikho ngibiye ngawabiza amakhamera ngathi aweze.
ngoba izwe lonke mina ngigama lami gcwele angisakwazi ngisho ngiphuma nje la kuvele kuthiwe abanye ade bengihleba la kuthiwa nango omakhelwane kuthiwa nango ibona basuka nezinyathelo sena ningihloliseni umthetho hayi mama ushayele mama hayi mama ishushulela umshaya kusizi akusizi nangibuyele emakamereni uyaphi isemzini wakhe babona lokho basazophinde bahlawulele lento abazolwela phambi kwethu uzolwa la ekhaya nizokhokha nje imbuzi noma nizokhokha umshayele naye umshayele ekhaya hayi umshayele ekhaya ngithi mina baba lo muntu akahambe abahambe yabona lo akahambe nonina abahambe labantu akalali la babuye bazogeza umuzi wonyambo kodwa akalali la ukuthi uyathi naye asingeni lapha kodwa la ekhaya akalali salobona unondindwa thina hamba naye nephara lakho umkhwenyana wakho inkomo zonyambo zalobona unondindwa Bangiyayiqala mina ngiyayiqala amaphepha DNA angiyayiqala ngempela azosikhulula ngihlazekile baba ngihlazekile ngisenkonzweni insizwa ayisafuna ukukhuluma nami mina umfazi uthe anginanzalo ngihlazekile nje ngiphelile uma ngaba ngabathiwa akazolukwa DNA leyo kuthiwa ke ingane eyami bobe sebaze ngani labantu ude yami wami nakwazi ukuthi anginanzalo mina lo uthe anginanzalo engikushoyo mina ngicela iphepha le DNA kuphela ukuze siphume lesinqumo ukuthi kwenzeka kanjani yilokho nje kuzosisiza okunye nje ayindawo le ndaba esixoxayo kushuthi iphela kanjalo so mhlawumbe umfowethu mhlawumbe sebeyozama ukuthi besixhumanise bese sisendele iphepha lokuthi mhlawumbe kugcine kwenzeka lenjani mhlawumbe mabe check nengane nomfowethu mhlawumbe ngiyabona into engikhatha nani yebo ananizange awuza iqiniso alizange libe khona iqiniso angishongo mina ukuthi wozani nalomkhofu phela mina ngibize nini usefikile yeah usefikile yeah ngithe mina ngibize la sona isigebengu ya kodwa ke njengoba seshilo ukuthi yali DNA ngiyacabanga mhlawumbe bazokuthi belungise gcine mhlawumbe kubonakala khona amagazi kodwa ke wena ke kwenza njani ke njobe phela mina ngiyazi nawe sifaya inkulumo futhi wena njengakhulu vele fanele uphume angithi yabona ukuchitha wale uzoba nazo inkomo zala ekhaya inkomo zakonyambosa uthi baba baba uthi ngesikhathi befika la uthi phela yena unekhuzana unenzalo yena utshela izwe lonke njalo uthi phela unenzalo ubhidiza imizi yabantu lo dodi uthi unenzalo yena mina ngifuna ukwazi makwenzeka ke ingane ngeyona eyala ekhaya phela umshado inkomo zala ekhaya siyazidinga kuwena akazi wasengakhuluma bengicelela lona leli thuba ngisho umbuzo uzowenza njani umbuzo umile umbuzo impendulo yabo nje baba kwasekuqaleni njengoba ngikhuluma akabuye lo makoti ezela phela yona le yabusela angizili uzobhidisa umuntu usobhidisa la ekhaya mina siyokhulungisa le ndaba yengane wanami ngatshela ukuthi ngoba kwengane kanti nangapha futhi kwazi ukuthi khona baba wengane mina ngazi ukuthi mayela lapha akekho umuntu ongabona intombi lapha intombi ebona nengazi ukuthi intombi nomfazi usengafake ring phela intombi nomfazi akukho khombisa ukuthi umfazi esandleni ingane buyondla ingane wahanjiswa ikhonde futhi mina ngingasebenzi phela wathi mina kubo mina ngingasebenza wena muhamba phandle ringa angiphinde ngibuza umbuzo inkomo zala ekhaya nazo yini lezi inkomo mina ngikwazi wakhona lokho ukuthi ubelotshole wathi una susumbuzo phambi kwami manje njengoba ngisho ukuthi isurprise kumina ukuthi ulotshole angiphinde inkomo zala ekhaya uzoba nazo yini inkomo zala ekhaya yebo uma sengitholile konke ukuthi lo njengoba ingane ngazibheka ingane yami lapha le date uma ukuthi ngempela ingane yami iyobe sechaza ukuthi kwenziwa kanjani nje masekunje okwamanje anginazo cha ake azoyichaza mina ngibuza wena ukuthi inkomo zala ekhaya uzoyikhipha yini
Ilokho nje phela lo mdanto lokuzungeza uzoyikhipha yini inkomo sala ekhaya zibuye. Uyathanda ngokumzalisa nje. Yena wazi ukuthandana ngeke umuntu ekwenzani. Ngiyawenza amanyala akhuluma la Ngikuthandana okhulu. amanyala akhuluma Mhlambe efonini sekhona izithombo mhlambe ungaboni ukuthi angiqambona manje ngikhuluma. amanyala Niyathandana. Wezodwa. Hawu. Nizala kanjani ingane ningathandani? Shothi hamba uphana wena hamba unikisa. webaba ngicela nyamba singisiza yabona umuntu umombheke uyambona lo muntu akubona labantu bala eSouth Africa la uyambona nje nawe lo muntu eZimbabwe. uyakuyena lo muntu labantu bangaphandle labangimazi akubona labantu balana la Yabo uba vele isibongo wena ndoda. Oh, uqabashi. Ulena ekhaya komalume, engapha ekhaya kobaba ke ikongcobo. hayi labantu basebenzisa zonke izibongo vele lapha basebenzisa zonke izibongo lapha akazazi ungambuzi nyamba ungazi ujuluka Ngiyacabanga ukuthi kodwa njengoba vele ubaba vele useshilo ukuthi ubaba ufuna mhlawumbe amaphepha sozama baba ukuthi lapho sixhumane nomfowethu sikwazi usithola amaphepha ngoba njengamanje mhlawumbe ngingenela nezinye inkulumo engibona ukuthi mhlawumbe ayinasidingo siyabonga kakhulu baba. Intombi yakho ungayishilo engayishilo. So bafowethu njengoba ke nizwa ke bafowethu ukuthi ke ukungconywana ngoba sikwazile ukusakhulumisana nabo ngiyacabanga ukuthi kumele kwenzeke uhlelo lokuthi ke kubonakala ukuthi igazi lithini wesokwazi yonke into ifinalize. Siyabonga kakhulu. Bangabe yafisa ubona ukuthi isiqephu ke sonke siphelele le ndaba lena yaqala kuphi izifikele lapho ke njengamanje sikhona iyona ke lo mbukiso lona ophelele okucacisa ngokusobala ke nejene sesihambile ngalo lolu daba. Ngiyabingelele igama lami nguSiphiwe Ntombela abafowethu ucela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze kuzothola konke ngesikhathi esifanelekeyo bafowethu sunyaka omusha ngithi nje happy new year bafowethu siqalile episode yethu yokuqala lena bafowethu njengoba nibona nje ukuthi ke inkunzi izibambele bafowethu ibambile bafowethu njengoba qala unyaka nje bafowethu siqalile bafowethu silungisa izinkinga zabantu yabo nje umshutho nje wokuqala wethu lo njengoba nje kusavula unyaka owethu nje uqala lo mshutho lo bafowethu so ngiyacela kakhulu bafowethu ukuthi ke nithokomaya lapha emakhaya sesibuyile bafowethu sosebenza njengoba nekade bele kube ngishayela nje bafowethu bafowethu sonisiza nonke bafowethu ngicela nje ukuthi ke umuntu abekezele ngiyazi ukuthi umuntu mhlawumbe umenenkinga usuke efuna ukuthi ke leyo nkinga yakhe ilungiseke ngaleso sikhathi manje so bafowethu nje nisibekezelele bafowethu njengomfowethu nje lona lokho ade ngamlindisa nje umfowethu lo kade lokho engishayela even last year yabo ngamlindisa umfowethu kodwa ke njengamanje naye usuku lakho selizela fika njengoba nje sivula nawo unyaka namhlanje sizoqala naye futhi udaba lwakhe sizolisebenza nje bafowethu solisebenza soze sifike emaphethelweni akhe okugcina bafowethu so bafowethu ngiyacela kakhulu futhi nginikhumbuze futhi ukuthi ukusubscribe akumoshi bafowethu ngisho elincane idatha akumoshi airtime akumoshi ngisho imali bafowethu so nje bafowethu sokuyibeka nje emathubeni ukuthi ube umuntu ozobuka qala umsebenzi wethu esisofaka so bafowethu njengamanje njengoba ngishilo nje ukuthi ke kade umfowethu wangibhalela naye kunenkinga kodwa ke mina bese ngichazela inkinga yakhe wangichazela nje inkinga yakhe njengoba ke njengamanje ngifuna ukuthi ayichaze yonke inkinga echazela ababukeli njengamanje ukuthi ke silapha nje ungenxa yani yini izathu sokuthi sibhela mfowethu kuhamba kanjani Kuyaphila ke futhi njani siyaphila mnewethu mfowethu udaba lakho mfowethu uluthini kahlahla udaba ngizoqala lana ubani wabani ya igama lami uSiphamandla waNgcobo ya ngahamba nenkinga yami ilokho ingihlupha enhlizweni yami ya kwaze ngafika lesimo lesi ukuba ngigcina ngixhumana nabantu beze bengikhombisa ukuthi yena angihambe ngigcine ize ngifika kule minyango esengingene kuyona njengamanje ya mfowethu awutshele umbukeli njengamanje ongakazi umtshelele ukuthi ukuthi inkinga yakho yini kahle inkinga yami engathi ngiziphila emhlabeni
ngabe sengithatha umuntu wesifazane ngahlangana nomuntu wesifazane uma ngihlangana nomuntu wesifazane kwaba ukuthi sakha into ewuthando uma sakha into ewuthando sazwana kwakuhle ekuhambeni kwesikhathi kube sekufika la ukuthi kutholakala ukuthi sekunengane khona mase kunengane khona ngitsho ukuthi ingane yami ngibe sengithola lapho uthena kanti lo muntu la hlala khona khona umuntu ahlala naye athi futhi nakuyena ingane eyakhe manje kwasho ukuthi mina sengimbuza lo muntu ukuthi uyenza kanjani lento ukuthi manje ingane yami kodwa manje kutholala imiyalezo ukuthi nengane nangapha inobaba futhi wesibili izwe laphuma kuyena uthi lokhu kwenza ukuthi angisebenzi yangiphatha kabi ngasethi kude kwenza ukuthi mangasebenzi uthatha ingane yami uhambe uyolokhuza ngayo phisana ngayo uyonikeza enye indoda nje ingane yona uyazi yakhiwa kanjani ingane nje mawuthi phifike emhlabeni uyazi yakhiwa kanjani ngabona le ndaba ayingangami angiqhubezele phambili kuze ngizokwazi ukuthi ngithole isongululo sale ndaba lena engiphethe kabuhlungu kanjena ukuthi ngizoyenza njani manje ngoba phela ingane yami nami ngiyadinga ukuthi ingane yami iyazi ukuthi ubaba wayo oyimpela uyena bani so ngifuna ukuthola la usisi uba igama lakhe owakwabani mhlambe nahlangana kuphi njengamanje usekuphi nendawo usisi engazwana naye uzodwa wakamkhize uhlala endaweni yasemlazi kodwa ukutholana kwami satholana endaweni yasedrobheni nje sayisingithi ngiyidlela nami ngiyoyishayela umoya nangu nosisi naye uyayihlalela lokho eyidlela inzipho ngase ngibeka ke amagama ambalwa ngayo sisi kwaba ukuthi yena akwathi amphikisa ngalo elilikhuni kwagcina ke ukuthi siyazwana ke siyathandana kanjalo kanti angazi ambuzanga elangeni nathanda isikhathi esinganani mhlawumbe isikhathi sathandana naye ngithi kwaba u6 months sithandana full uthando kwabe sekuba nengane sekukhona uphixihixi ke khona lapho sekhona ngase ngibona ukuthi safana njengoba wayifike uthando namanje njengamanje wena ikhona nezinye ingane mhlawumbe onazo noma engane enginayo ilingane engiyisanda kuyithola ngoba naye sengihluphile kwintombazaneni naye esanda kuyithola wase ngibona nami ukuthi yena uhlala uyindoda uwedwa akusiza ukwazi ukwenza izinto akwazi uyiwashela into umuntu osilisa bamdinga umlekeleli wakhe wesifazane so manje mina mangithi ngizohlala ngedwa khona izinto engengikwazi ukufinyelela kuzona ngase ngibona ukuthi engcono nama ngibuye ngibeke eceleni ngitholele lona bese enhleni naye nawe bese ethola ingane ke lo enhleni nayo njengamanje ingane isinenyama emingaki le ngane enhleni nayo yona ithi 4 months ikhona so ngifuna ukuthola la ukuthi uke wazama mhlawumbe ukuxhumana naye usisi usisi siyaxhumana lo engane endala siyaxhumana naye ocingweni ngaleso sikhathi angimtholi njalo kodwa ngaleso sikhathi siyaxhumana naye for asho ukuthi naye ingane eyakho kanjena akonakaleli lutho bayifaka yona imali kuyena usisi inkinga angifaki imali kusisi ngeza sothi wahamba ngale ndlela ahamba ngayo angisebenzi mina ngisahluleki engibeke inhlambe enthuka ngendlela oyingane yayisivele isivelile ningane ingane le eyakhe wasehamba owahamba ngayo ayisibelethiwe yayisibelethiwe uhamba nje nayo vele isincane isibelethiwe kodwa sekuyinyanga isizozala uswazi se 3 months hayibo wawuyinakela wena even iseswini ngangikwazi ukuthola lokho manje uyathandiswa lo ma-aphula la ungathenga leyo mali phela nathi siyalekelelwa lezi imali siyithola ukuthi sikwazi lezi ezincane sikwazi ukuthi simnikeze lokho ekugcineni wena ukuthola kanjani lokho ukuthi khona umuntu ahlala naye sengikuthola phela ngabantu phela indaba ayihlali phansi sengikuthola ngabantu ke abazwala nabangano lokho ezwala nayo wathi ehambile ke sekho imbuza kubangani hayibo sewashona apho sibani bani agcine ibhodloka kusisi lo wathi hayibo awazi ukuthi ngaye vele enomuntu lapho ehlala khona yabe siqhuma kanjalo ke indaba umngani wakhe ke ayemshiye emuva eya lapho eyakhona abantu udaba elwazi wena awukaze uzame ukuthi uyocela ingane kuyena noma ucele nje ingane ukuyibona ingane benginakho ukuyibona bengilethela for ukunganaki ke yabona umngane mathi umuntu uthi mhlambe udinga ukuthi mhlambe imali ayikho kodwa ngalesikhathi ekwazi ukuyiletha ingane kwena ukwazi ukuyibona ube lokho uthi hayi kusho akekho umuntu mhlambe engathi ungivalela lokho kube isurprise kumina sengithola ukuthi yena awu kanti sonke lesikhathi uyayenza lento kube khona umuntu uvela athembele kuyona lo beke esho ukuthi yena angicengile lutho la kwena nawe ingane busungayithengi lutho nje nawe lutho ngoba vele bese hambile na ngibuza ukuthi yena lokho semakhaya ingane
kanti ingane hleli naye endodeni. Lento egcina yadala ukuthi manje ngisukumele phezulu lento ngiyabona ukuthi ena umama lo naye wakwamtshela ukuthi khona ingane onayo. Ngaye ngamtshela ngengane wasethe nangayilandeli kakhulu indaba yomuntu engingamazi ukuthi hawu kanjani wathi kuyingane yakho lo ofikile ke wathi na ngozathu sokuthi na lo ngoba akakhombisa ukuthi ingane yakho fanele biyavakasha khona la uma uthi ingane yakho ukuthi iyemazi ubabwayo kodwa khona njengoba ingane ingafiki lana kusho ukuthi ubabwayo akuyona lo ojothi wena uye ino hayi ubabwayo kwaba yilapho nami sembuza khona umqondo uthi yazi angwalalela amazwi alomntwana mhlawumbe ungibeka isithombe sokuthi nami angahlanyi kakhulu kodwa ngibeka umoya phansi ngilandele kancane le yena lo uhlala naso umlobolile lo engihlala nayo ngaphakathi nayo kwamalobolo usumlobolile yini sengivelile ekhaya usuvelile ngathi hawu kanti indoda eqotho qhawe lento ngaphe ngangibona ukuthi lento engizoyenza kuye lo mdala manje ke kwasho ukuthi yena ufike ngesimo sokuthi yena kwamandla wena njengamanje sumnandi njengamanje ngiyakwazi ukusebenza ngiyephambili ngiqhoshalaze la khona ukuthi ngikwazi ukwenza izinto zenzeke so hayi ukuthi naye khona mhlawumbe ngambanje ukuthi yena ngangisahlula ekhaya bayayazi ingane bayayazi ingane ekhaya bathini nje mabethi phela sicela ukubona ingane uthini wena kubona ngisho ukuthi inkinga ikumawayo and ngeke uzowenze lutho uma wayo mayethena ingane ngeke uzikwazi uyena nami ngibempelo lamazwi so ngiyacabanga ukuthi into ekhona la lula kakhulu yabo thina ukuthi siqale usithole ukuthi mhlawumbe umama singaxhumana kanjani naye bese ke sikwazi ukuthi ke bese sikwazi ukuthi sicele naye mhlawumbe wena uzokwazi ukuthi simnakho nje kanjalo yabo likhona lo indaba esayisalungisa ulicishe lifaye nalolu yabo umama wengane le wena uzofonela unakhujana uma wengane yes noma thina uma egoloza kuwena simfonele thina simtshela ukuthi soza lapha akhona uma engafuni ukuthi sibonane naye yabo uwe noma nibonane yabo ngajabula kakhulu ngoba isomlo nje ukuthi nje ingane yami ikwagcina imazili babwayo ngempela elokho bafowethu noma kanjani sokwenza njengoba nje umfowethu sengamchazela ukuthi ke ake sibone ukuthi le strategy ngesikwazi ukuthi sisebenze ngoba ekugcineni umfowethu kumele athole iqiniso kumele futhi athole inakhujana naye agcine itholile Nkosi yami ngoba naye ukhala ngomntwana nje siyacela ke bafowethu ukuthi ke nisilekelele futhi ke mhlambe ke sogcina sifikile esisombululweni siyabonga bathi bafowethu this is another day bafowethu njengoba ke sifuna usisi ukuzakwazi ukuthi ke bafowethu acacisele umfowethu phela ngahle ukuthi ke bafowethu ngempela kanti ingane wenza njani ngayo ngoba umfowethu lento uthi yamudla umfowethu lento ukuthi ingane yena kodwa unengane kodwa manje akanayo futhi ingane qhawela kithi mfowethu uzizwe njani mfowethu ngezathu ukuthi yena ngiyabona ukuthi usizo ngiyalithola nomoya wami usafana njengaseqaleni njengoba bengisahlupheka ngisengedwa ngenabo abalekelele abangiphushisa le ndaba ukuthi ngicane umfazi ngicela ukuthi umfethu vele wenza into eclean uvele umthindo usisi yabo sibone ukuthi ikuphi okuzokwenzeka yabo asazi noma usazo libamba ncingo kwesikhathi isikhathi elibamba isikhathi engalibamba kodwa ke akwesimzame mayisuke libamba niyakwazi ukukhuluma ilokho kungatheni nje sikhuluma kungapheli ngisho u2 minutes bese elevale kubona ukuthi impintshiki lakho umlando phela akwesimuse kodwa njengoba ingane yami ngisamzini umfaka la speaker fakula usizwe la usondeze ngala hayibo kanti yini inkinga yakho awushona ufonela manje njengoba ingane yami mina angisenalo ilungelo lokuthi ngifonele awukahle sifanele awukahle njengoba ingane yami kahle kusengeyami noma owevala yayivala ilento ke engayazi uphinde umzama mhlawumbe ivaleke ngephutha kuyena Okulandela ngizombane ngiyivale le phone
ngikwazi inkinga yakho. Ibizwa ngani lento yenzayo? Uzongiqhatha nomkhwenyana wami okahle uphume kini. Umkhwenyana wakho uthi ingane le ohleli naye kaba? Awayivala. Uyayivala futhi. Hey, usimzame yo. Inkinga embhekana nayo ke le. Ngicine ngasathi bani ngenze njani. Unginikeza qhawe inamba yakhe. Mana mana ungayikhuluma ungayibizi hey uzoyibamba impisi la. Your balance is lower than 5 rand. Please wait a moment. Your call will be connected. Uzoyibamba ngoba masimtshela nje ukuthi yes. Yebo. Hayibo khuluma phela nje. Lower than 5 rand. Please wait a moment. Your call will be connected. Khuluma phela nje. Wenzakala phela ukhuluma phela nje la. Awuthi Hayi, awumphinde ngala. Balance is running out. Please recharge in time. Uyangena kwena. Uyangena nga. Nansi wena wayivala wena. Yebo. Hawu wayivala. Your balance is insufficient. We ngisena airtime. Hey mara. Ngizama ukuthi ngithenge yazi. Hayi qhawe inkinga lena. Hayi ngibhekane nenkinga. Manje ugcine nje umfonela. Nithi nesonto ngicela umfonela nakhona ngimthole kanzima msuku. Oh yeah. Ukuthi kusekwenze njani mayethambile kwesikhathi uma ukhuluma naye. Awusho ulaka kanje. Mhlawumbe usuke engekho mhlawumbe nayo napheyana. Nami ngicabanga kanjalo. Hayibo yini phela? Khala makhwela nje. That's all. Hello? Hawu ayinamba wrong lena. Hawu umfako mina ngifaka 060 cabanga awufake lapho. 036722 mfaka inamba wrong. Xa yakhala makhwela nje. Hey yazi. Nasiya. Sabona sisi. Yebo sawona. Ukhuluma noZoso la ngintatheli nje kazwe lonke mama. Yebo. Sikhona udaba lapha. Khona udaba lapha esililandelayo lapha khona umfowethu lapho sikhalelayo lana uthi angazi indaba ekanjani zeindaba zeingane. Ukhalela wena ngicela uphume kini nawe. Hawu kanjani manje? Angithi phela ngifuna ukusikhulumisana. Hawu. Uyadelela bolozisi. Hayi. Ukuthi into ekanjena kungayithini wena oyindoda ibhekene nawe. The requested number is not available at the moment. Please try again later. Sekuyivalile. Ngisebenzela imfana. Yebo sisi. Yebo. Sisi wami yabona uma ungafuni sisi wami sofika lapho thina lapho sokutracer seze sikuthole. Uyezwa sisi? Nifuna kanti kimi? Yini nifuna? Sifuna umfowethu la uyangikhalela umfowethu ukuthi ucela ingane ngazi kanjani uyazi wena yabo. Uzongikhatha nomkhwenyana wami ngicela ngilinde ngesikhathi right ngizokubuyela. Hayi asifuna isikhathi right isona lesi otherwise siyeza la we. Hayi umuntu oclean lo awuthi ngifonela umjita lo we-IT. Ngene. Ngifonela umjita we-IT lo. Hayi siyadlala lo. Bengithi mhlawumbe ugcina kumina leli khanda lakhe. Hayi umjita lo.
Hey mngani wami khamba kanjani? Mfethu khona isipane engifunela sona mfethu lana mfethu. Hey mfethu ngicela siyaphuthuma mfethu lesi yazi eish. Sekunjalo. Awu mfethu sekunjalo mfethu. Ya mfethu. Mana khona inamba engizokusendela manje ku WhatsApp kuyona mfethu. Ngicela ungitraceele yona lo number ukuthi ungakuphi lo muntu. Ayibaba. Mana ngivele ngikusendele manje mfethu eish. Yo. Ya. Hayi mfethu yazi mfethu inxa kanjani mfethu manje ngifuna simhlasele manje lo sisi because uyeyisa yazi uyeyisa nje. Hey abantu bakho. Hey mfethu ungahleki mfethu. Hey ungahleki mfethu hey. Nantsoko. Anginakhujela yona ke mfethu anginakhujela yona. Ya ngizozwa ngawe ke mngani nami ngizozwa ngawe mngani nami. Alright. Sharpus Coco. Hayi ku right. Bafowethu ke silindele inkabi ke le cela ukuyivala manje ivideo then ke sobe sesibuya bafowethu sinichazela yonke into okwenzakaleni siyabonga. Bafowethu ngibuyile njengabaje safuna ukuthi sizwe letsizwe ukuthi ke ithini njengoba ngathi nayi sibuyile bafowethu. Alright kabi yami. So. Yakwenzakalani? Hayi uyabona mfethu ula elento ngakayusefini emlaki. Ngakwabani? Yusefini emlaki. Oh ilocation. Oh semagarage. Yeah. Ngicela ukuthi ungithumelele emfokithi location. Okay. Shapo. Ngasemagarage kayune. Oh mina ukuthi angiwazi phela umlazi baba hey. Hayi ngabe igarage njengapo. Oh. Bazolaza abantu hambe ku. Hayi ngeke ngisendela bethi location mfethu lo muntu ndoda. Ya ngizokukhandela manje. Yeah. Hayi. Alright mwana ngizokuthinta mase ngizofika ngakhona yazo. Alright. Sharp. Cela mfethu ungene ngala. Asambeni bafini. Yabona impela sambe mfethu hayi. Yeah. Sambe impela zokade. Sobabona cha. Manje akwazi ucabanga nje qha ukuthi uze la wedwa la uzobuka. Hey angazi ngicabanga ngoba phela umuntu esitholana ezintabeni. Ya. Ubo usukwazi ukuba. Ngangizwa nje ukuthi yena uhlala khona lapha emlazi kaJe kodwa ukuthi mina ngithi ngizombonela ngapha angazi ngisenje. Hayi cha wena. Umuntu engabuye yenze njani Hayi inkinga mhlawumbe sihlangabezana nazo. Yabona ke lapha na ke kawa yasazi ukuthi kokwenziwa kanjani Hey waphela sengizimini kahle. Hayi khona ayincane into. Ngizindile le location ngathi phela ngala ya. Athi lo uzilo. Athi lo siyazi location phela la. Hey fit. Khaw. Iphelile bayi location lela hey. Iphelile habe ngimsakho ukuthi ngiyona. Imuphi umuzi ngala khona umuzi ikika lemizi engaka left ngala i2 isondelene. Yeah,
usekhoneni wona lo. Oyilo. Usekhoneni. Yiko lo. Ukubambe. Alright, ayibafetha kumele kodwa sizame ukujika la. Kumele sipakele sibheke phezulu kufanele. Ngakujikele somewhere. Ukuze makushuba ngempela sibe safe cabanga sazoqala futhi sibhudukeze la. Alright ke mnganami. Nokuthita mfowethu umuntu lo kumele sipaka ubukopho la sikwazi ukupaka ubuhlathi ngempela ukuze makushuba sazi ukuthi iba lula indlela yokuphuma yabo futhi lo yazi umuntu la ngoba ngathi ngumgwaqodwa nje la. Ayikhale babhema lutho lifunyiwe yini lutho lifunyiwe yini awubamba qha ikhale qha silihambile-ke bafowethu ibanga salihamba sithe masifika ke la hayi bafowethu sabona ukuthi saxhumana nomjitha-ke lo we-IT kade sixhumana naye sithe masixhumana-ke naye hayi wasitshela ukuthi hayi bafowethu umuzi usekhoneni ngoba besingacaphuzeleli leya mizi iseduze kakhulu khona omunye usekhoneni khona omunye useduze kwekhona futhi hayi samthinta-ke lo mbhemu sambuza ukuthi awuloda lo muzi ukuphi manje le mizi yethu njengoba sisimela nje emahlathini kuney'moto eziwu-2 esihamba ngazo omunye umfowethu usevele usephansi oshuthayo omunye ukhona ngaphakathi emotweni sisazama ukuxhumana naye lo mbhemu njengombona sengijika nje bafowethu ngoba-ke angikwazi ukuthi-ke ngapaka ngendlela engingenakho ukuphuma ukuze uma kuthiwa khona i-emergency eyenzakalayo kumele umuntu akwazi ukuthi-ke abaleke asheshe aphume ukuze kungaze konakala izinto ezimbi. Yabona uma ubheka phansi la lo mgwaqo ngathi uyavaleka so kumele sipake ngokopho impela lokuthi hayi kumele sikwazi ukuthi siphume ngokubona nje sengishaya reverse sengibheka-ke manje emuva sengifuna ukujika khona laphaya ngoba ngifuna ukuthi kuze kusolakale-ke okusolakalayo yabona njengoba usungibona nje sengijika laphaya bese ngijikela khona-ke lokhu bafowethu ngenzeka nami ukucupha ikhala zokuthi ngikwazi ukuthi-ke uma kuthiwa mhlawumbe sificane imbi la ithutha laphana sikwazi ukuthi-ke umuntu aphephe ya njengobona nje sengihlehla lami ngihlehliswa nje ikhona ukuthi ngifuna ukuthi bafowethu ngiplaye kahle so that ngizoba kahle sizoba kahle nabafowethu ukuthi makuthiwa nathi sithi yabona njengoba ubona isakuhlehla la nabafowethu bazophuma njengamanje uphume nomfowethu lo ebeze ngaye la emva kwalapho bese kuphuma ku-cameraman-ke ebesihamba naye emotweni ukukhombisa ukusobala ukuthi-ke bafowethu konke lokhu njengombona nje sekuphuma igadi waphuma-ke nangunomfowethu simlethile sizomsiza la emva kwalapho-ke nangumfowethu sezovulela-ke omunye wo-cameraman esihamba nabo esisebenza nabo wamvulela umfowethu njengobona-ke sephuma sambe qha asazi ukuthi ngaphakathi kuzokwenzakalani but-ke asithembe yonke into izoba right yonke into izoba right bafowethu ngoba igcineni kwa yonke into sifuna ukuthi umfowethu akwazi ukuthi asizakale cela sambeni bafowethu
Qoqo. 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 Ayo mayan. Sitsheliwe sathi siyeza manje. Sitsheliwe sathi siyeza. Inkinga yami iy'ncingo zami awuyiphenduli. Angithi uyivala iy'ncingo zami. Uyivalele nini? Uzolivala iy'ncingo lami phambi kwami. Uzivalele nini? Bengithi mina lokho okwenzayo ikhanda lakho bekuhlaza wenza mina kuphela. Yes. Uyivalele kubantu. Uyivalele nini? Abangabazi uyakwazi Asiyindawo ke la, asiyindawo ke la. Uyivalele nini ngcinga? Nyambose! Nyambose! Mana kwenzakalani? Nazi igebengu ifuna ukushutha. Ayikho lonto leyo. Wenzani? Nyambose. Wenzani? Hayibo, kwaqhamuka abantu abafaka impahla ezimnyama. Wenzani? Madoda. Cha ukhamba kanjani? Mana khamba kanjani? Kwenzekani la? Yila bantu laba abahlezi bevela laba abahambe bona imizi yabantu la. Mana. Ibona la. Ikwamthetho la madoda nganisiza ngani? Mana cha khona umsebenzi esiwenzayo la. Nyambose asingene endlini. Hayi. Mana besifuna ukuzokhuluma nawe kahle. Qale sizwe kahle uthi bathini. Thina kahle besifuna ukuzokhuluma nawe kahle. Akaze kwafika abantu befaka impahla ezimnyama la ekhaya. Besifuna ukuzokhuluma nawe kahle. Ngifuna ukuzwa ukuthi bathini. Ngifuna ukuzwa bathini. Madoda. Oy wenzani? Hawu lo sisi lo yini manje sisi? Yini sisi wenzani sisi? Menzani umkamo? Menzani umkamo? Mana khawa. Madoda. Besicela Nizokwenzani kwami? Besicela ukukhuluma nje phela ngithi. Besicela ukukhuluma. Baba ngicela. Yabo. Mana la magcwapha. Ngifuna ukuzwa ukuthi bathini. Khuluma. Besicela ukuzokhuluma. Nikhulumani madoda? Yes. Uyaphila kodwa. Ngizophila mase ngizwe ukuthi nizowenzani. Ayikho vele abafuna ukuykhuluma la. Ngifuna ukuthini madoda? Ayikho vele bazophiliza umuzi. Sizofuna Thula mamkhisi. Thula mamkhisi. Madoda. Ikwanyamboza nifunani kwanyamboza? Sizocela ukukhuluma cha. Ayikho into abafuna ukuyikhuluma. Mana yini manje wena mama? Yini wena mama? Wena mama yini? Yini lento eyenzeka la umthetho wakho? Mana yini? Yini wena mama? Uyenkosikazi wami. Nkosikazi. Ima. Mamkhisi, ima. Ngifuna ukuza labantu bazo. Ngifuna ukuza labantu bazo. Ngifuna ukuza bazothini. Bayangilimaza nje. Ima. Mina bangilimele. Angithi kusho mina into ima. Thula, angangikhulume kaningi ngithula, man. Angithi bezela kwamthetho. Man ubani inhloko yala ngithi yimi. Thula. Man mina uzokhuluma nabo manje. Yimini inhloko yala. Thula uthi du. Madoda ngiyaphinda. Ikonyambose la. Yeah. Njoba ningenile kula magci nizonzani? Khawela ngithi kahle kahle. Ayikho vele. Yini. Thula. Yabona mama nesikhathi sokudlala mama yeso. Mama sizamile ukufonela kahle sizamile ukufonela wasibolozela ngithi angithi ubuyenza zona izinto ezikanje yabo. Nike namfonela? Yebo simfonelile mama wenzani? Mana wemlisi. Usho ukuthini uthi nike namfonela? Nike namfonela? Mana. Ikwamila izitsha ihlala phansi kwami ngoqosha inkomishi. Mi inkomishi yakho. Wazi wakhuthana ngiyakwazi ukuyixoshela. Ngiyakwazi ukuyixoshela. Mana. Wenzani mama? Indrama yani. Xoshela inkomishi. Mana. Wenziswa? Yes. Usho ukuthini uthi uke wamfonela? Yes ngeke ngamfonela umama. Unomfowethu uke wamfonela umfowethu. Umfowenu obani lo? Uyazi umama awubuza umama. Uyabona ukuba nibangumsindo nilalelele umama wakho. Njengendoda for umlaleli mama nahlala phansi nalalela udaba. Angichazele kwenzekani la. Angibazi labantu nami ngiqala ukubazi baba. Awusamazi umfowethu. Maze lapha. Ubani yena lo? Qala nokumbona. Awu. Akakufonelanga la? Akasangifonela. Lo yena? Akasangifonela. Awubazi labantu. Ifoni yami nje baba kade ihleli lapha. Madoda niyamuzwa umkamo uthini? Ngakho. Bebefona nini? Yeah. Niyamuzwa umkamo uthini? Mana cha mama umfowethu awusamazi. Angimazi. Awu. Kanti ngithi angimazi. Kanti izoze kube angangikhuluma into eyodwa ngisamazi. Ngicela ufonele umama, ngicela ufone inamba kamama. Awungazi. Angizoke ngibone emfonela isiphambana. Angizoke ngibone namhlanje. Wenzani? Mamkhisi, uyayazi into? Angiyazi. Thula. Iyekela phela. Ngithe thula. Ngicela ufone. Mama sinasikhathi sokudlala yeso. Ikwami la. Yezwa mama. Uyangizwa ikwami la. Ngithe thula. Ufuna ukuzwa la Fak loud mfethu. Lokha lapho ucina.
Mamkhize laba locingo likhalayo. Umnumzane ekhaya ucingo lwaba likhalayo. Yebo akayi-answer ya i-answer sisi i-answer ifake loud awukhulume qhawe. Hello ingane yami. Mawengane siyabonga mana ke qhawe awutshela umnyeni uqeda ukuthi mawengane yami mana baba uzolela thina baba uhamba ngathi la yabo mama omtshele engazi umfowethu agonyuluke yonke into omchazele Khuluma ngani? Ayikho into engizoyikhuluma ngishilo ngathi labantu bazobhila. Asingene endlini. Mawengane yami. Mawengane yami. Awume. Mana phela mana qhawe awumtshele umfowethu ukuthi sibekwa yini la Izoke ngithi. mana yazi mina ozokeza mana phela mama khuluma qhawe Asazi phela ubani ozozwa ke ophela umnani wendaba ofanele wenyambosi yazi mana yabona ke wenyambosi Kumele uhambe manje. lo muntu ohleli naye mhlambe wena wazi ukuthi umntanakho lo ohleli naye la endlini kanti lo muntu ohleli naye wantinda wayale komathekwini uma efika le komathekwini mana wenzani wabuya nesisu la oshuthi mayesebuya nesisu uthini ingane yakhe ayikho lento mana wenzani uma ebuya ngapha eThekwini wenzani uthi ingane bayibona yakhe yini pho uraselani pho ngapha kuwena ingane uthi eyakhe ingane mana manje nyambose ilento ke mina ngisho lempela yakho ohleli naye la kwakho ingane yami uyazizwa lo muntu uthini mana qhawe ento ngisusele ekhanda mina umfowethu kahle sizosiza yena la igama lami mina ngusiphiwe ngokwantombi Mangakususela ekhanda sebenzela kwishuba kuphuma phi uyawona uyazi ukuthi ingane yami ingane kabani ingane ishiselwa phela wakweshisa le ngane phela wakwayingane yakashisela phela la ekhaya awona ishisela phela manje sibone ukuthi le ngane izokwazi ingoba uyazi kahle izoshona phansi izoshona phansi baleka nezingane ngoba nasasawula nihambe nekubantu abanemali wona kuthina sodle thina sinamali thina ingane yami kufika umuntu engingamazi waphathi lengane kweyami eyakonyamboze eyakhe mana mfethu awukhiphe leso sithombe leso ukuthi nake nabambana nomama angixoxa ingane kwane ngizoke ngibone amphuphi lana akulona iphupho leli angihlanyelanga la ekhaya mana mama awuyibambe kahle yezwa awuyiphathe kahle asinasikhathi sokudlala yezwa Nihlangana phela la. Asinasikhathi sokudlala yese mama nina ningena phela. yese mama sengithi bathathu awukwahle ngicela ushaya ikhaya Bangena phi? ngithe mamkhize thula bokwakho mama wakwakho nangu mama wakwakho ke awasibona isithombe awulethela mana awasibona isithombe mamkhize mama wekhaya loyo yini le mama wekhaya Iyalimala bo. yini le Iyeke. Ngivelelwa yini kodwa bakithi ngivelelwa yini konyamboza Ngishilo. ngivelelwa yini thula wena yabona wena usathana wentombazana thula uthi du mana mamphambi Wemlisa. mana ungamphambi uthi wena unengane uthi unengane eyami uthi unengane wena phela la thatha ingane zethu wasingenamali nikwe nina nemali mana qhawe anina nemali yokudiza Wemlisa awume ngikhulume nomkami awume ngikhulume nomkami mana phela omamkhizi yini le lapho isithombe sabani awuhlanze iqiniso sisi isithombe sabani Sihambe lesisila sakudala lesa baba singakajoli nawe singakathandani nawe. hlanza Dala. ayikho into yakudala okwangitshela yona Akabi nengane. ayikho into yakudala okwangitshela yona Hlanza iqiniso. Ngiyanga kuwena ngingise intombi. wemamkhizi Ngase ngibile nomuntu. hlanza iqiniso qhawe Wemamkhize. hlanza iqiniso Wemamkhize. hlanza iqiniso cha hlanza iqiniso wemamkhizi awungitshele kahle nkosikazi amanyala amanda wena Isithombe esidala. Ngishilo ngathi ungabalaleli labantu. ngingalaleli le nto Labantu laba baqhamuka phi labantu? Babizo wena ungibizelela abantu. mana lento Ungibizelela abantu. lapha efonini kubizwe yini na Ungibizelela abantu. kubizwe yimi
Usafuna ubufakazi okunye? Nansi ingane isencane. Awuthule ndoda, awuthule ndoda, awuthule. Suqala ungidina manje, awuthule. Bengifuthi usafuna ubufakazi okunye. Wemamkhisi. Ngesikhathi ngiyokhokha inkomo zakithi, ikhona inkomo eyashoda. Kodwa nawe baba uyaphendule mama awuyiphathe kahle ngesikhathi ngiyolobola kini ngenkomo zonyamboza ikhona na inkomo eyashoda nami ngase ngenzela umendo wami awuzophela umendo wami kini ngase ngisuke ngiphathele na uyazi baba unanzalo ngase ngenzela wena mina hayibo ngase ngenzela wena angisi uyazi ukuthi awunayinzalo hayibo angisi ngase ngenzela wena ngangithuka kini ngisi babe ngithuka kini nami ngase ngizama ukusave umshado wami Yabo imendo yamanje imendo yamanyala manje asekho umendo osile manje imizi yamanje yakhiwe ngamnyanyala awunayinzalo wake wazala yabona ngoba ngiyazala kanti wake wazala akuseyona yami lengane ingane akuseyona yami ngangisave umshado wami nami angizwa uyifuna ingane ngase ngizoyenza njani ngase ngizoyithatha phi wena usathane wentombazane ngaze ngayilahla inkomo zobaba lalela uzongisiza lana ke intombazane endini angeke ngisasho ukuthi mfazi awuyisayena umfazi wami wena uzongisiza ke uzothatha amasaka akho uphume uphele ukwami la angiyindawo ke sizobona ubani indoda sizobona ukuthi ubani indoda nami kukwami la sizobona ukuthi ubani indoda wena angifuni uphinde ngikubone la angifuni uphinde ngikubone la wena hayi vela ngezi lana manginike izingane yami uqedile wena uyinja njani angazi ke phela mina ngizala ingane ungenanzalo uyinja wena awunanzala athi wena uzala ingane wena wondla ingane zabantu hambani la ekhaya uhambe nalo sikhotheni wenzani uzothatha amasaka uhambe naye lo sikhotheni uhambe naye hambani phela usikhotheni kwenza ubaba namhlanje nizalana nje kanje imana mfethu wenzani niza nento enje kusho ukuthi mina kahle kuzoba into enjani uyabona wena uyabona wena hayi uma ufuna sibambane asiye egroundini angifuni ukuphinde ngikubone la yezwa wena angifuni ukuphinde ngikubone khohlwa ke yabona ke baba yabona we baba asilungise udaba wena ungathi nywaba wena ngifuna ukuphinde ngikubone emzini wami hayi vele angifuni ukuphinde ngicine wena mbuyisela ingane yami kuphela ngenzela yona iyodwa lalela la yabona into uzongenzela yona uzothatha amasaka akho uphuma uhambe uzobuya la uzowuza uzobuya usuza nabantu bakini Nyamboso ngicela uze ngala qhawe yeso mbuyisela ingane yami Nyamboso sale wedwa ube shimana yabona njengamanje yabonga ngoba vele sekuvele sekuwena cela uhambe siyabonga cela uhambe ngisho umkhonyana wami siyabonga akho umkhonyana wakho la usazohamba vele njengoba sekanje naqhawe yabo siyabona ukuthi abantu baye bethathela izinto phezulu yabo vele ukudingwayo kuba njalo yabo kodwa nje sicela ukuthi usave yonke into sozama ukuthi sihlele usuku kulungiswa yonke into yabo nemindeni yabo ibe kanjalo yabo ngoba manje ungazwenza into wrong ekugcineni kwayo yonke into ugcina usuyejele ngezinto ezwrong yabo kanti imali sazoqhubeka kuyenza futhi njengoba sokwazi ukuhlele mhlambe yonke into umuntu olingwayo la yini egcine sifuna ukuthi ugcine uthole ifena ube la kodwa umuntu olingwayo yimi umuntu olingwayo la siyaxolisa qhawe la bethu yabo kuba nzima vele ezinye izinto vele mayifiki yabo kodwa sicela ukuthi qhawe izinto ungayithatheli phezulu ngokudinwa njengamanje siyacela qhawe ngoba manje asifisi ukuthi sizwe akusasa sekuthiwa susejele yabo ngoba suwenza umama into wrong imali izobuya isazoqhubeka uyikhande mfowethu ake ngibuza umbuzo into enje mayenzeka kuwe uthi unomfazi wakhokha 11 wenkomo zaphele kwangashoda ngisho eyodwa wembesa waqeda wathi nya kuqhamuka umuntu azothi unengane emagcekeni weyihlo awukube yimini ungenza njani qhawe mase kukanje mase kulesi sigaba askisi ayikho into okumele ithathele phezulu sesibona abantu la benza into ezwrong egcineni begcine ukuthi bazobulala umndeni nabo beyibulala noma beyibulala umndeni begcine beboshwa yabona so angifisi mina ukuthi qhawe la kithi ubese ejele njengoba uyisebenzela nje uright bazoqhubeka imali uyenze ngihluke ngathi ngisejele manje yabo awukho ejele qhawe ngoba imali sazoyisebenza futhi sokwazi qhawe la kithi zonke ingxoxo mfowethu usifake kuzona uzobunazo ukuze sokwazi ukuthi umama kuvela ukuthi into enganitshela yona mina iyodwa lo mfazi uyahamba
Yes, yakahambe vele. Ngoba kuseyimfazi. Yes. Ngathatha umfazi kanti ngithatha uNondindo. Yes. Ngathatha uSathane ngazomfaka kithi. Vele Into ezokwenzeka ke iyodwa. Yeah. Ngifuna ahamba ulanda abantu bakithi. Yes. Abantu bakubo. Mina la ekhaya ngizothatha ucingo, ngifonele omalume. Yeah. Ngifonele onke amadoda akamthetho onyama. Yes, siyabonga. Ezini. Siyabonga. Besikhuluma. Siyabonga. Ngoba mfowethu sonke lesikhathi mina ngiyazi lento. Njoba nifika nje kanti mina ngiyazi lento. Abantu besimame qhawe kwesinye isikhathi baye bezenza into enje aqali ngawe qhawe yabo awuyonto eqabo kuyibona lento even kuyibona lento leyenzeka live yabo mfowethu ayikho lento into engamenzelanga yona lo mfazi kunjalo kuba njalo ngamphatha kahle yiloko ngamthatha kubo waphuma ngebhokisi wazongena la komthetho ayikho into eyashoda kuba njalo yabona mangithi ayikho into eyashoda ayikho into eyashoda kuba njalo qhawe manje mina mase ngihlangana nento enje ithiwani into enje ngizo yona shuthi nanginanga uthi lo mfazi anginanzalo uzwile ngameli uthi anginanzalo Nyambosa uthanginanzalo le kodwa ke Nyambosa siyabonga kakhulu Nyambosa ngoba egcineni kwa yonke into ngicela nje mfowethu ungishayele ngicela ukuthatha inamba yakho Nyambosa yabo so that ngicela ungineze phone yami ikubaba mfowethu uthi lo mfazi mina anginanzalo ela ifoni yami mabhemu phone yami ngibaba yami semotweni uthi lo mfazi anginanzalo ngicela ungineze noma ekababa mfowethu ngithatha inamba kababa la uthi lo mfazi anginanzalo manje madoda unika wanitshela nini ukuthi mina anginanzalo mana qhawe sesiqedile Nyambosa lo ungifake inamba yakho uzoxhumana Nyambosa uyabona Nyambosa umkhulu cela ukuthi ungifakele qhawe lazo lonakala usuku lami kulungile mfowethu ngizokufakela ngoba ayikho into engizoyenza mfowethu mina ngiyakubona Nyambosa ngizolifaka ngoba umuntu oright sengiyindoda enosizi manje uyabo ngiphile nomuntu kanje mfowethu ngitshela ukuthi nginengane kade anginangani anginangani phephisa anginanzalo phephisa Nyambosa uthi anginanzalo phephisa Nyambosa ngiyalingwa yezwa ngiyalingwa anginanzalo phephisa Nyambosa emva kwazo zonke izinto engimenzele zona namhlanje anginanzalo singoba sekufika isigebengu sakhe anginanzalo phephisa qhawe hayi kulungile phephisa qhawe ngizokushayela ndoda enkulu yezwa ngiyabonga kakhulu baba ngibafuna ngengixawule hambani siyabonga sembeni baphela anguphile kodwa ingane Nyambosa ayi awukwahle qhawe nawe iyazi le qhawe le hey afaka ukuthi silondeni qhawe ubone ukubheda siyabonga kakhulu bafethu wababukile engathi ungakakhohlwa ukulike ucomment ushare bese uyasubscribe siyabonga